Wake waqaphela yini ukuthi abanye abantu babonakala beheha ingcebo ngaphandle kobunzima, kanti abanye bachitha yonke impilo yabo bezama kodwa abafiki ndawo? Kucishe kube ukungalungi noma isimangaliso. Mina uqobo lwami ngibonile abantu abafunde kakhulu, abanekhono, nabaziqeqeshele kakhulu, bebambeke emjikelezweni wokudumala, bephila ngokuhola nje bese kuqeda imali ngokushesha, bezibuza, yini enye okufanele ngiyenze? Nokho, kuthiwani uma ngingakutshela ukuthi isisombululo asikho ngaphandle, sikuwe? Ukuthi umthombo wangempela wokushoda nokuchichima awukho ekusebenzeni kanzima, ezinqubomgomo zikahulumeni, noma esimweni somnotho, kodwa usenhlakeni yakho yengqondo. Lokho kuzwakala kuwubuwula yini? Nokho, kwakungukuqonda lokhu kanye okwaguqula umcanada omncane, owayenamali engenayo engaphansi kwezinkulungwane ezingama-72 zamarandi ngonyaka, waba usozigidi. Inkululeko yezezimali ayiqali ngezinsiza. Iqala ngendlela ocabanga ngazo. Isikhathi eside, ngangikholisekile ukuthi isithiyo sasivela ngaphandle. Umnotho, uhulumeni, abaqashi, inhlanhla, kwakuhlale kukhona isizathu esibonakalayo sokuchaza ukungaphumeleli kwami. Ngangizithethelela, ukube nganginomsebenzi ongcono, ukube izwe belisesimweni esingcono, ukube ngazalelwa emndenini ohlukile. Futhi yilapho ngachitha khona iminyaka ngibambeke enkohlisweni yokuthi ukuphila kwami kuqhutshwa amandla angaphandle. Nokho, ngesinye isikhathi, konke kwaqala ukushintsha. Ngaqaphela okuthile okuncane, kodwa okwakungiphazamisa kakhulu. Akukho okungaphandle okwakuzoshintsha ngaphandle kokuba ngishintshe mina ngaphakathi. Ulwazi lwami lwangaphakathi yilo olwaluyisikhwama sempi sangempela. Umhlaba wangaphandle wawungumbukiso nje walokho engangikuphethe ngaphakathi. Cabanga isikhashana. Kangaki wazi kahle ukuthi yini okufanele uyenze, ulonde imali, utshale imali, ufunde ngokuzikhandla, ushintshe umsebenzi, kodwa wangakwenza. Kangaki wazithembisa ukuthi kuzohluka, kodwa wagcina ubuyela emikhubeni yakudala. Lokhu akusona isidumo. Akukona ukuntuleka kobuhlakani. Kungamandla angabonakali ohlelo lwakho lwengqondo, lolu hlelo lwezinkolelo olubusa ngaphezu kwamaphesenti angama-90 ezinketho zakho zansuku zonke, ngaphandle kokuthi ukwazi. Inkinga yayingekho ekwazini. Inkinga isekuhlelweni kwengqondo. Ungafunda yonke incwadi yezezimali emhlabeni, ubuke wonke amavidiyo akhuthazayo, kodwa uma ingqondo yakho engaphansi kwesazela ihlelwe ukuba icabange ngokushoda, uzoqhubeka uheha ukushoda, noma ngabe, ngokunengqondo, ufisa ingcebo. Ngakuzwa lokhu ngokwami. Ngasebenza kanzima, ngazikhandla, ngasebenza namahora engeziwe, kodwa ibhalansi yami yasebhange yahlala ingaphansi. Kwakunjengokugijima kumshini wokugijima, umsebenzi omningi, kodwa akukho ngqubekela phambili. Ngizizwa ngidumazekile, ngikhathele, nginomuzwa wokuthi ngibambeke emjikelezweni ongapheli. Futhi okungavamile kakhulu ukuthi ngangibazi abantu ababenza okuncane kakhulu kodwa bephumelela kalula. Babengenazo iziqu zasenyuvesi eziningi kunezakwami, babengenalo ikhono elikhulu. Umehluko wawuseyindleleni abacabanga ngayo, ekuxhumaneni kwabo kwangaphakathi nezinsiza zezimali. Imali imane iyinhlobo yamandla. Igeleza lapho kunokuvuleka, lapho kunokwamukela, lapho kunomqondo wokwamukela. Uma ukholwa ngaphakathi kuwe ukuthi imali kunzima ukuyithola, ukuthi kufanele uhlupheke ukuze uyithole, noma ukuthi inesilinganiso, wakha udonga lwamandla oluyixoshela kude. Futhi noma ngabe uzikhandla kangakanani, lesi sithiyo sihlala sisebenza kuze kube yilapho ushintsha ukukholwa kwakho. Kufana nokuzama ukuheha ingcebo kanti imvamisa yakho ibekwe ekushodeni. Ngeke ukwazi ukuthola umsindo wengcebo uma umamukeli wakho wangaphakathi usahlulekile ukushintsha usuka ekwesabeni. Ngiyawukhumbula kahle umzuzu lapho lemboni ingishaya. Ngihleli ngedwa ngemuva kosuku lokukhandleka okukhulu, ngacabanga, kungenzeka kanjani ukuthi ngikwazi okuningi kangaka kodwa ngifeze okuncane kakhulu kulokho engikuqondayo. Impendulo yangishaya njengombani ngoba ngangingenalo ukukholwa. Ngangifunde imigomo mayelana nengcebo, kodwa ngaphakathi kwami isithombe enganginaso sami sasiyisomuntu ojwayelekile, onomkhawulo, ongenalo inhlanhla, ongenathemba.
Futhi inqobo nje uma leso kwakuyisithombe sami, akukho okwakungashintsha. Umhlaba awusiniki esikufunayo, usinika esikholwa ukuthi siyikho. Ingqondo injengesibuko. Uma isibuko sangaphakathi sibonisa ukushoda, okungaphandle kuzobonisa ukushoda. Futhi okubaluleke kakhulu ukuthi lesi simo siqala kude ngaphambi kokuba usiqonde. Imishwana efundwe ebuntwaneni njengokuthi imali ayikhuli ezihlahleni, abacebile bayazicabangela, kufanele ujule isithukuthuku ukuze uphumelele ihlala engqondweni engaphansi kwesazela futhi iguquke ibe yimithetho engashiwo. Iqala ukubusa izinketho zakho, izindlela zakho zokuziphatha, ukungazimiseli kwakho empumelelweni. Ungase uze ufise ingcebo, kodwa uma ngaphakathi kuwe izwi lihlebeza lithi lokhu akukona okwami, qagela ukuthi iyiphi imiyalo ingqondo yakho ezoyilandela. Iqiniso ukuthi akekho owakufundisa ukucabanga ngendlela yokuchuma. Uhlelo lwezemfundo lwafaka phakathi ukulalela, hayi ukudala. Uhlelo lwakufundisa ukufuna ukuphepha, hayi ukuzimela. Futhi ngenxa yalesi sizathu, inani elikhulu labantu lichitha impilo yabo yonke lizama ukusinda esikhundleni sokuchuma. Bayasebenza kanzima, balonde imali, bakhokhe izikweletu, balinde ukuphela kweviki, bese bekubiza ngokuthi ukuphila. Kodwa impilo yangempela iqala lapho uqonda ukuthi imali akuyona inhloso, ingumphumela wokuthi ungubani ngaphakathi. Ngaqala ukuzibuka mina. Ngaqaphela ukuthi ngaso sonke isikhathi lapho ngithi angikwazi ukukhokhela lokho, ngangichaza isimo sezimali, kodwa ngangigxilisa ubunjalo bami. Ngaso sonke isikhathi uma uthi angikwazi, ingqondo yakho iyakwamukela njengomyalo, hayi nje ukubheka. Iyakwamukela njengeqiniso bese yenza ngendlela efanele. Yingakho ngayeka ukuthi angikwazi, ngaqala ukubuza, ngingakwenza kanjani. Lokhu kuguquka okuncane kwavula iminyango engangazi nokuthi ikhona. Ingqondo iyakwamukela ukuqondiswa ekunikezwa khona. Uma uzibekela umkhawulo, nayo izibekela umkhawulo. Uma uyanwebeka, nayo iyanwebeka. Cabanga manje ukuthi kangaki uziphazamisile ithuba ngenxa yokwesaba. Ukwesaba ukwehluleka, ukwesaba ukungabonwa, ukwesaba ukubonakala uyesabeka kakhulu. Lokhu kwesaba uhlelo oludala oluzama ukuvikela wena. Lukukholisa ukuthi kuphephe kakhulu ukuhlala umncane. Nokho, intengo yokuphepha yisizotha. Futhi okungaqondakali kakhulu ukuthi ukwesaba akupheli ngempela. Ukwahlula kuphela lapho unquma ukwenza noma ngabe kukhona. Ukushintsha kwendlela yokucabanga akukona ukususa ukwesaba, kodwa ukukhetha indlela entsha noma ngabe kusaqhubeka ukwesaba. Konke kuyashintsha lapho uqonda ukuthi izinsiza aziveli emzimbeni, kodwa zivela ekuhlanganeni kwengqondo. Uma ucabanga njengomuntu ocebile, uziphatha njengomuntu ocebile, futhi uzizwa njengomuntu ocebile, umkhathi uqala ukuzilungisa ukuze uhambisane nalobu bunjalo obusha obutholakele. Kufana nokuhlanganisa izingcezu zepuzzle, wonke umhlaba uyashintsha ngoba ushintshe indlela eyisisekelo yokubuka izinto. Inkululeko yangempela yezezimali ayitholakali emsebenzini, noma ekutshaleni imali, noma esikhungweni sezimali. Iqala ngomzuzu unquma ukuphinda uhlele ingqondo yakho ukuze ukholwe ukuthi ufanelwe, unekhono, futhi ufanelekile ukuthola ingcebo. Futhi ngikholwe, lokhu kudlula amandla okuqeqeshwa kwezezimali. Ngoba lapho ingqondo ishintsha, konke kuyashintsha. Indawo yangaphandle imane iyisiminyaminya sokuhamba kwakho kwangaphakathi. Uma ufisa ukuguqula isimo sakho sezimali, qala ngokucabanga. Zibuze ngobuqotho, ngikholwa yini ngempela ngemali? Impendulo yalo mbuzo yindawo eqondile lapho uguquko lwakho luqala khona. Ngemuva kokuthola amandla okuphindaphinda, konke kwaqala ukushintsha. Ngaphambilini, ngangiphila ngibambeke emjikelezweni wokuzama nokwehluleka. Ngangifunda incwadi, ngizizwe ngikhuthazekile izinsuku ezimbalwa, ngizame ukuqalisa okusha, bese ngilahla ithemba ngokushesha. Ukhuthazo lwaluphakama, bese uhlelo olwalukhona ngaphambili lubuya ngamandla aphelele. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona, okuguqula ingqondo akuyona imiphumela yomqondo owodwa, kodwa ukuphindaphindwa kwalowo mqondo kuze kube yilapho usungena kakhulu kuwe.
ingqondo ayiwamukeli ngamandla okubonakala okungazelelwe kodwa ngokuphikelela kohlelo olusha. Futhi yilokho kanye engakwenza. Ngaqala ukulalela nsuku zonke ukuqoshwa kuka-Earl Nightingale, ikakhulukazi iThe Strongest Secret. Ngangizilalela ekuseni, ntambama, nakusihlwa. Ekhaveni lami, ekhaya lami, lapho ngihamba ngebhanoyi. Ngangilalela ngize ngifundise wonke amagama, ngize ngizwe ukuthi leyo mishwana yayisivele isifakwe endleleni yami yokucabanga. Ngangingenzi nje ukulalela, ngangibhala kabusha uhlelo lwami lwengqondo. Ekuqaleni kwakuzwakala kungavamile, cishe kuphoqiwe, sengathi ngangizama ukuzikholisa okuthile okwakungelona iqiniso. Kodwa yilapho ngaqaphela khona iphuzu elibalulekile. Ingqondo engaphansi kwesazela ayihlukanisi phakathi kwalokho okuyiqiniso nalokho okucatshangwayo, imane iphendule kulokho okuphindaphindwa ngamandla omzwelo. Ngokuhamba kwesikhathi, lezi zimemezelo zaqala ukuzwakala zingokwemvelo. Imishwana efana nokuthi uba yilokho ocabanga ngakho isikhathi esiningi, yayeka ukuba ukuqagela futhi yaguquka yaba yimpilo ecacile ngaphakathi kwami. Ngaqala ukucabanga ngokuhlukile, ngiziveze ngokuhlukile, ngenze ngokuhlukile. Futhi umhlaba waphendula. Imibono emisha yaqala ukuvela, amathuba ayengabonakali kimi ngaphambili abasobala. Kwakunjengokungathi ingqondo yami ishintshe imvamisa. Futhi empeleni yashintsha. Ukuphindaphinda kwakha ukujwayelana, futhi ukujwayelana kukhiqiza ukwamukela. Yile ndlela ukungafuni kwangaphakathi kunqotshwa ngayo. Cabanga ngalokhu, awukholwa okuthile ngoba kuyiqiniso, ukukholwa ngoba ukuzwe izikhathi eziningi kakhulu kangangokuthi ingqondo yakho isikwamukele njengokwethembekile. Kusukela sisencane kakhulu, siye salolwa ukukholwa ukuthi ukuqoqa ingcebo kuyimpi enzima, ukuthi impumelelo yangempela igcinelwe abambalwa abakhethiwe, nokuthi umhlaba ngokwawo awulungile. Le mibono ephindaphindwa njalo futhi iqinisekiswe abantu abanezikhundla, abazali bethu, othisha, nabangane, ibeke isisekelo esiqinile sendlela yakho yokucabanga yamanje. Ukuze uguqule ngempela indlela yakho yempilo, kufanele ngakho-ke uqale uguqule lolu hlelo olwalufakiwe kusenesikhathi, ngokwamukela nokuphindaphinda amaqiniso amasha njalo, kuze kube yilapho eqeda ngokuphelele futhi ethatha isikhundla saleyo mibono emidala, ekubambezelayo. Wake waqaphela yini ukuthi ingoma ongenayithanda ekuqaleni, ngemva kokudlalwa nokuzwakala izikhathi ezingenakubalwa, kancane kancane iba mnandi kakhulu, ize ibambelele engqondweni? Ingqondo yomuntu isebenza ngendlela efanayo impela. Ingqondo engaphansi kwazi imunca ulwazi nemiqondo ngokuchayeka okuqhubekayo nokungaphazamiseki. Idinga ukubona, ukuzwa nokuzwa kwemiqondo emisha, okufanele kuphindaphindwe njalo ukuze ekugcineni kwamukelwe futhi kube yingxenye yobuntu bakho obuyisisekelo. Kwaba ngalokhu kuqonda okuyisisekelo lapho ngaqala umkhuba wansuku zonke wokuphindaphinda ngenhloso nangokuqonda. Nsuku zonke, ngangingamemezela ngokuphimisela iziqinisekiso ezinjengokuthi, ngingumuntu ophumelelayo, ozungezwe yingcebo, futhi ngifanelwe ngokugcwele ukuthola izimali ezinkulu zamarandi. Ekuqaleni, lo mkhuba wawubonakala ungenangqondo futhi ungenasisekelo neze. Ngangingakwazi ukubona nethulo elincane leqiniso emazwini engangiwasho. Nokho, umuzwa wami wangaphakathi wangitshela ukuthi ukukholwa ngokushesha kwakungadingeki, kwakudingeka ukuphindaphinda okuqhubekayo kuphela, okuqhutshelwa phambili yinhloso yangempela negxilile. Kancane kancane, kwaqala ukwenzeka ushintsho oluncane kodwa olukhulu. Amazwi ayekade eyimisindo nje engenalutho aqala ukuba nesisindo, evusa umuzwa wokujula ngaphakathi kwami. Ngaqala ukuzwa isiqiniseko esithulile, ukukholwa kwangaphakathi, ukholo olungantengantengi olwalukhula luba namandla futhi lwanwenwela ekujuleni kobuntu bami. Izimemezelo zona ezazibonakala zikude futhi zingekho ngempela manje, zazizwakala njengesimemezelo sangempela sobunikazi bami bangempela. Kwakungathi ingqondo yami engaphansi kwazi yayigcine iwuqonda umyalezo yaphendula yathi, kuqondiwe. Lobu ubunikazi obufisa ukubumela kusukela manje kuqhubeke. Futhi kusukela kuleso sikhathi esibalulekile. Sonke isimo sokuphila kwami sashintsha ngokuphelele nangokungaphenduki. Kubalulekile ukuqonda ukuthi ubuchopho bomuntu busebenza njengekhompyutha eyinkimbinkimbi kakhulu,
futhi imicabango oyicabangayo nsuku zonke isebenza njengokufaka okuqhubekayo. Uma uqhubeka nokuphindaphinda imisho efana nokuthi anginawo amakhono, ngiyehluleka ngezinsiza, noma lokhu akunakwenzeka ngempela, empeleni, uhlela ngokucophelela uhlelo lwakho lwezinzwa ukukhiqiza ukushoda nokulinganiselwa okwengeziwe. Ngokuphambene, uma umkhuba wakho uhlanganisa ukuphindaphinda iziqinisekiso ezinjengokuthi nginamakhono, nginazo izinsiza, ngifanelwe yikho, wenza futhi uqinise izindlela ezintsha zezinzwa eziqala ukuhlangana nokusebenza ngokubambisana ekulethleni leyo mpilo oyifisayo. Lokhu kuwukuguquguquka kwezinzwa okumsulwa nokungenakuphikwa, isenzakalo esingokwebhayoloji futhi esiqinisekiswe ngokwesayensi esibonisa ikhono lobuchopho lokuzibumba kabusha nokuzivumelanisa nezimo. Njalo uma wakha umcabango noma usho igama, ubuchopho bakho busungula ukuxhumana okuhlukile kukagesi. Ukuphindaphinda okuqhubekayo kwalezi zenzo kubangela ukuthi lokhu kuxhumana kuqine kakhulu kuze kube yilapho kuba iphethini yokuphendula ezenzakalelayo ngokuphelele. Kungalo mkhuba oqhubekayo nangokucophelela lapho uguqula khona ikusasa lakho, ngokuphindaphinda inguqulo ethuthukisiwe yakho kuze kube yilapho ithatha isikhundla sangempela futhi ithathe isikhundla sendala. Ekuqaleni isimo sami sezimali sasingumbonakaliso oqondile wendlela yami yokucabanga endala. Ngangingenza izikweletu ezazidlula kakhulu imali engangiyihola, futhi njalo ngenyanga edlulayo, igebe lezezimali laliqhubeka lijula futhi liba likhulu ngendlela ephazamisayo. Nokho, ukukholwa kwangaphakathi, umuzwa ojulile, kwangihlebela ukuthi uma ngibambelela ngokuqinile kule miqondo emisha nakulezi zinkolelo, masinyane noma kamuva, iqiniso laliyozivumelanisa nokukhombisa lo mbono omusha. Futhi yilokho kanye okwenzeka. Ngolunye usuku, ngaphandle kwesixwayiso noma isandulelo, ngaqala ukuqaphela uchungechunge lokuhlangana okuncane nokungahleliwe. Iklayenti elisha elingalindelekile laliyovela, isimemo esimangazayo sokubambisana sasiyoqhamuka, ithuba lebhizinisi elingalindelekile laliyoziveza. Lokho engangikuphindaphinda ngendlela ehlelekile engqondweni yami kwaqala ukubonakala njengezenzakalo ezibambekayo, eziqondakalayo. Ngaqaphela ukuthi umkhuba wokuphindaphinda awugcini nje ngokwakha inkolelo kodwa futhi ukhiqiza indawo yamandla okudonsela engqondweni, okuthi, ngokuphindaphinda, idonse izimo nezenzakalo ezihambisana ngokuphelele nalokho okuhlale ukugcina phambili kwengqondo yakho nasekubhekeni kwakho kwengqondo. Abantu abaningi banenkolelo engalungile yokuthi ukuguqula impilo yakho kudinga intando kuphela. Nokho, leso simiso asilona iqiniso ngokwalo. Intando, ngesimo sayo, iyinsiza enesilinganiso futhi encane ephela masinyane. Ukuguquka kwangempela, okuhlala njalo, kuvela ekuhlelweni kabusha okuhlelekile kwengqondo, njengoba lokhu kusebenza ngqo ku-autopilot yobuntu bethu. Lapho ingqondo yakho engaphansi kwazi yamukela futhi yamukela umqondo omusha, isidingo sokuziphoqa ukuthi wenze siyanyamalala, le ndlela entsha imane nje ihlangane futhi ibe isandiso semvelo sokuphila kwakho. Ngakho-ke uqhubekela phambili ebuncanini njengomphumela ongenakuphikwa nongagwenyeki wokuhlelwa kwakho okusha kwangaphakathi. Kwaba ngale ndlela lapho ngaguquka khona ekuholeni amarandi ambalwa ngenyanga nje kuya ekukhiqizeni imali eyizinkulungwane zamarandi, futhi ngokulandelayo yaba izigidi zamarandi. Angizange ngilinde ukuthi izinsiza zezimali zifike ngaphambi kokushintsha ukucabanga kwami. Ngokuphambene, ngashintsha umbono wami wengqondo kuqala, futhi izinsiza ezibambekayo zageleza njengomphumela wemvelo. Umkhuba wokuphindaphinda okungapheli usungula futhi uqinise inkolelo. Leyo nkolelo, nayo, ivuselela ukwakheka kokuziphatha okuthile. Futhi lokho kuziphatha, ekugcineni, kuphumela ekukhiqizweni kwemiphumela ebonakalayo nemishekayo. Lona umjikelezo wangempela nongaphazamiseki wokuguqulwa komuntu siqu. Akunakwenzeka ukuphula noma ukuphazamisa lolu chungechunge ngokuqala ekugcineni, okungukuthi, ngokuzama ukuguqula imiphumela ebonakalayo ngaphandle kokuhlanganisa kuqala ushintsho oluyisisekelo kuphethini yomcabango eliyiqalayo. Kungafana nokuzama ukuguqula isithombe sakho esibukweni ngaphandle kokushintsha kuqala ubuso obubhekene naso. Uma kunjalo, ngiyakubuza, yimiphi imiyalezo oyihlale uyiphindaphinda kuwena ekujuleni kwakho nsuku zonke?
Yiziphi izindaba ozivumela ukuthi uzixoxele zona, kungakhathaliseki ukuthi ngokuqonda noma ngendlela efihlekile engaziwa? Ngoba kungakhathaliseki ukuthi uyakuqonda ukujula kwaleli qhude noma cha, empeleni wenza inqubo eqhubekayo yokuhlela kabusha ubuntu bakho ngalo lonke igama oliphimisayo, ngalo lonke umqondo okhetha ukuwumukela futhi uwungenise ngaphakathi. Uma isifiso sakho siukwakha impilo entsha kakhulu futhi egcwele kakhulu, kubalulekile ukuthi uqale ucabange futhi uxoxe indaba entsha kuwena, futhi uyiphindaphinde ngokuqinile kuze kube yilapho le ndaba entsha iqinisa futhi iba iqiniso lakho langempela nelingangabazeki. Kwaba yile ndlela kanye eyangikhulula ezibophweni zokushoda futhi yangibeka ngokuqinile endleleni yobuningi. Angizange ngidinge inhlanhla engalindelekile, kodwa kunalokho ukungaguquki okungantengantengi nokuqeqesha okuqinile. Ukuphindaphinda okuhlelekile nokuzinikele kwakuyithuluzi elangibumba ngaba umuntu enginguye namuhla. Ngengxenye enkulu yempilo yami, ngangikholwa ukuthi imfihlo enkulu yempumelelo yayilele ekusebenzeni kanzima kunanoma ubani omunye. Ngangivuka ngamahora okuqala kakhulu ekuseni, ngiye kulala ebusuku kakhulu, ngingaguquki ngamukele wonke umsebenzi nethuba elalingifika kimi, futhi ngizizwe ngineziqholo ezinkulu ngokuhlala ngimatasa. Nokho, ekujuleni kwami, ngangizizwa ngikhathazekile ngokuqeda amandla, ngikhungathekile yizinkinga, futhi ngifakwe isikhala sokuphila. Lapho ngisebenza kanzima futhi ngizikhandla kakhulu, lapho izinsiza zezimali zazibonakala zishelela zingalawuleki ezandleni zami. Ngangibambeke yinkolelo ejulile esahlala ilawula iningi elikhulu labantu, umbono wokuthi umzamo womzimba kuphela uyindlela esemthethweni kuphela eya engcebweni. Nokho, umzamo ongenasiqondiso sengqondo esicacile nesinenhloso awulutho ngaphandle kokumosha amandla okungenamsebenzi. Ukusebenza kanzima ngaphandle kokuhlanyela ngesikhathi esisodwa ukwazi kobuningi kufana nokushayela njalo ngomkhonto omelene nomsinga oqinile, uyazikhandla, kodwa uhlale ubambeke ekuqaleni. Ngaqaphela abantu abangizungezile ababebonakala bephila impilo kalula futhi bengenamandla amakhulu. Babengazinikeli ezinsukwini zokusebenza ezinde njengami, futhi babengalwi ngemizamo emikhulu ukuze bahlangabezane nezibopho zabo zezezimali, nokho babebonakala bephumelela ngokwemvelo eyayikhathaza. Lokhu kwehlukana kwangikhathaza kakhulu. Kungani bona bejabulela inhlanhla engaka mina ngingayijabuleli? Ngazibuza ngokungapheli. Kuze kube ngolunye usuku, ukukhanyiselwa kwaziveza ngokucaca okukhulu. Kwakungekhona nje ngehlandla noma isenzo. Kwakuyindaba yefrequency yokudlidliza. Laba bantu babevumelaniswa ngaphakathi esimweni sabo sengqondo nefrika yobuningi, kanti mina ngangisadlala futhi ngidlidliza kumagagasi okushoda. Babengazizwa bekhathazekile ngamacala lapho beqoqa ingcebo, futhi babengenazo izinyanya ezibaphazamisa zokulahlekelwa, futhi ngenxa yalokho, ukugeleza kwemali kwahlangana kubo ngokushelela nangokungaphazamiseki. Mina, ngokuphambene, ngangiphila esimweni sokungezwani okuqhubekayo, ngikhathazekile ngokugada lonke upheni, ngomzamo ongapheli wokulawula inkambo yempilo engalindelekile. Inkinga ilele eqinisweni lokuthi umphakathi usifundisa, kusukela eminyakeni yokuqala yokuphila, umbono wokuthi inani langempela lezinto liboshwe ekuzideleni nasekusweleni. Sihlelelwe ngokucophelela ukuthi samukele inkolelo yokuthi imali etholwe ngaphandle komzamo ihlambalaza ngokwesimilo, nokuthi yilabo kuphela abasebenza kanzima futhi behlupheka ukuze bayithole abafanelwe ukuba nayo. Kangaki uke wezwa umuntu ethi, noma ubani oqoqa ingcebo ngokushesha kumele ahileleke ezenzweni ezingekho emthethweni noma ezingabazekayo ngokwesimilo. Lo mqondo ugxila ngokujulile emphefumulweni wethu kangangokuthi, ngisho noma kungaphansi kwengqondo engacabangi, uqala ukuhlanganisa umzamo omkhulu nobuhle kanti ngokuphikisana nalokho, umphumela wempumelelo uwuhlanganise necala. Ingqondo yakha isibalo esihlanekezelwe nesiyingozi, lapho ngihlupheka kakhulu, yilapho ngifaneleka kakhulu ukuthola. Kodwa-ke, indalo yonke, ngobuhlakani bayo obukhulu, ayisebenzi ngokwezimiso zokufaneleka kokuziphatha noma umvuzo wemihlatshelo, kodwa kunalokho iphendula ngokuqondile kumaza okudlidliza owakhiphayo. Lapho uzithola usemazini okudlidliza ahambisana nokuzidela nokuyeka, uheha luphi uhlobo lwangempela empilweni yakho?
ngokungangabazeki izimo ezingaphezu kwalokho ezifuna ukuzidela nokuswela. Lapho ukudlidliza kwakho kuhlanganiswa nokuswela nentulakalo, yini impendulo yendalo yonke? Ukuswela okwengeziwe nentulakalo. Konke okuhlangenwe nakho futhi okuvezayo ngamandla angokomzwelo kuvame ukuphindeka nokukhula empilweni yakho. Futhi yilokhu kanye engakuhlangenwe nakho. Ngaqiniseka ngokuphelele ukuthi ngangidinga ukusebenza amahora amaningi ukuze ngithole imali enkulu, futhi indalo yonke, ngokuphendula, yanginika amathuba omsebenzi amaningi. Kodwa-ke, umqondo wokuthi izinsiza zezimali azikhulanga ngokulingana, kuphela ukukhathala kwami nokuphelelwa amandla kwami okwakhula. Kwakungaleso sikhathi lapho ukuqonda kwacaca, ingqikithi ayikho enanini lezenzo ozifezayo, kodwa ekujuleni kokuhambisana kwakho okunamandla nokunenhloso nezenzo ozithathayo. Isimo sokuzinikela emsebenzini omkhulu, kodwa ngokuphambene nalokho, ulethe imiphumela embalwa, kuwumbono ongenakuphikwa wengqondo engahambisani futhi engalingani. Futhi umbono ophambene nawo uqinisile. Lapho ukwazi ukufinyelela nokuhambisana nokugeleza kwakho kwangaphakathi okuyiqiniso, lapho uletha izinto ezinganqamuleki ngamandla akho abalulekile nenhloso yokuphila, umphumela wezenzo zakho ukhula ngokuphindaphindeka ngenciphiso evelele emzamweni osetshenzisiwe. Yilokhu kanye okwenzeka lapho ngiqala ibhizinisi lami emkhakheni wezinsizakalo zokuhlanza. Ngangingenalo ulwazi olujulile lokuphathwa kwezibhizinisi, futhi ngangingenazo iziqu zemfundo noma izitifiketi kulomkhakha, kodwa ingqondo yami yayivumelene ngokugcwele futhi igcwele isiqiniseko sempumelelo. Ngaqiniseka ngokuphelele ukuthi ngangikwazi ukuphumelela, futhi le nkolelo engantengantengi yavula izindlela namathuba okuthi umsebenzi onzima wedwa ungakwazanga ukuwakha. Esikhathini esingaphansi konyaka owodwa, ngangivele ngiqoqe imali engenayo edlula urandi oyi-100,000. Ngafunda, ngokuhlangenwe nakho okungokoqobo, ukuthi ingqikithi eyisisekelo yokwakha ingcebo ilele ekusebenzeni okuhlakaniphile, hayi ekusebenzeni ngokuqhubekayo nokukhathaza okungenamkhombandlela. Futhi umsuka womsebenzi ohlakaniphile utholakala engqondweni. Uvela ekucaceni nasekunembathekeni ngenhloso. Iningi labantu abanayo inhloso ecacile echaziwe, kodwa kunalokho isifiso esingacacile nesingaqondile sokuthi bathuthukise izinga lempilo yabo. Kodwa-ke, ngaphandle komkhombandlela othile, wonke amandla ayalahleka ngaphandle kwesithelo. Cabanga, isibonelo, ngemisebe yelanga esakazekile, ikhiqiza ukushisa okuthambile nokusabalele. Manje, cabanga ngaleyo misebe yelanga efanayo igxilile futhi iqondiswe ngelensi ehlangana, inekhono lokushisa. Umehluko obalulekile usekugxileni. Ukugxila kwengqondo okuqondiswe kunamandla okuguqula amandla abe yimiphumela ebonakalayo nebalulekile. Okwamanje, ngibheka ukuziphatha nezindlela zabantu abangizungezile, ngikwazi ukubona imodeli efanayo eyangibambisa ngesinye isikhathi emlandweni wami. Bamatasa njalo, kodwa abajwayele ukuba baphumelele ngempumelelo. Benza imisebenzi eminingi ngesikhathi esisodwa, kodwa akukho kulezo zenzo okubasondeza ngempela kulokho abakufisayo ngempela ezimpilweni zabo. Bazikhandla emsebenzini kuphela ngenhloso yokuziphilisa, hayi ngenhloso yokudala nokusha. Futhi ukuphila ngalendlela kuyafana nokwakha isakhiwo esikhulu phezu kwesisekelo sesihlabathi esiphuthumayo. Isakhiwo singase sibe sikhulu futhi sihlonipheke, kodwa sishoda ngesisekelo esiqinile nesiqinile. Amandla ayiqiniso nagugu alele esenzweni esigcwele inhloso, ekuhambisaneni okugcwele phakathi komcabango, umzwelo, nokwenza. Eqondisa zonke lezi zinto kunhloso eyodwa necacile. Ingqondo, ebuqobini bayo, kufanele ihola umzimba, hayi okuphambene nalokho. Uma umzimba usebenza futhi wenza ngaphandle kokwazi okuholayo, umphumela uhlala ubonakala njengomzamo omkhulu ngaphandle kwenqubekela phambili ebonakalayo. Lapho ingqondo ihola, umzimba ulandela ngokugeleza okukhulu nokukhululeka, wenza imisebenzi ngaphandle kokumelana okuncane. Lokhu akusho, ngazo zonke izindlela, ukuthi kufanele uyeke imisebenzi yakho, kodwa kunalokho kubalulekile ukushintsha izinga lamandla owafakayo ngenkathi uzinikela emsebenzini.
Umelusi, isibonelo, angahlanyela imbewu yakhe ngesimo esingesihle futhi avune isivuno esincane, noma angatshala ngokholo olungantengantengi futhi ngokuphambene nalokho avune isivuno esiningi. Isenzo esingokwenyama sokuhlanyela sihlala sifana, kodwa ukudlidliza kwangaphakathi nenhloso eyisisekelo kuguqula ngokuphelele umphumela wokugcina. Ngabona ngokucaca okugqamile ukuthi umzuzu engiqala ukuwenza ngentokozo ejulile, ithemba elingantengantengi, nenhloso ecacile, izenzakalo nezimo zageleza ngendlela engokwemvelo futhi ehambisanayo. Okwakubonakala kuyisithiyo esingenakuvinjwa kwaba lula futhi kwafinyeleleka. Izithiyo ezazibonakala zingenakudlula zavuleka ngokungalindelekile. Kwakungathi indalo yonke, ngobuhlakani bayo, yangitshela, manje usuyiqondile ingqikithi. Ngoba indalo yonke, ngokusebenza kwayo okuyisisekelo, ayinikezi imivuzo esekelwe ebuqindini bomzamo womzimba osetshenzisiwe, kodwa kunalokho iphendula ngokuqondile kumandla angokomzwelo akhishwa futhi abonakaliswe. Amandla anamandla kakhulu ongawakhipha yilawo okuqiniseka. Ukuqiniseka akusona isizotha, kodwa yinkolelo yangaphakathi neqotho. Kuwumzwelo wokuthi impumelelo iqinisekisiwe, ngisho ngaphandle kobufakazi. Lokhu kuwukudlidliza kwabaphumelelayo beqiniso. Abakhandi ukuze bathole, kodwa ngoba bazizwa befanelekile. Abajahi impumelelo bayayenza ibe khona. Futhi ukunqoba, ngaphandle kokwehluleka, kubafinyelela. Impilo yakho ingaguqulwa namuhla, kodwa kufanele ukhululeke emcabangweni wokuthi umsebenzi onzima yiyo yodwa indlela. Ukukhuthala kubalulekile, kodwa ngaphandle komkhombandlela, kuba yisijeziso. Lapho ingqondo yakho ihambisana nengcebo, lokho okwakufuna amandla kuqala ukugela ngokwemvelo. Akukona ubuvila, kuwukuqonda okungokomoya. Inhlanhla akusiyo isithelo sokujuluka, kodwa sokuhambisana. Zikhandle kancane ukulwa nomhlaba futhi kakhulu ukuze uzuze wena. Ukuzimela kwezezimali kuvela ngokuyeka ukulwa nomzila futhi ufunde ukugeleza nawo. Ukukhetha yisikhathi esiqondile lapho ushintsho luqala khona. Akuyona ingqondo esheshayo noma umqondo okhuthazayo oqeda lapho ingcindezi yansuku zonke ibuya. Ukukhetha kuwukugxila okukhethekile kunhloso. Kuwumkhawulo phakathi kwalokho okuphuphwayo nalokho okuphilwayo. Ngakho lokhu ngobuhlungu lapho konke enganginakho kwakuyisikhundla emnyangweni wezicishamlilo, izikweletu ezingangilalisi, nombono wokuqeda impilo yami. Kwakungaleso sikhathi ngizibona ngingenamkhombandlela, lapho ngabona akekho ozongikhulula. Uma ngingakukhethi ushintsho, akukho okuzoguquka. Futhi yilokho kanye engakwenza, nganquma ngokungaguquguquki ukuthi indlela yami izohluka. Lokhu kuzimisela kwangiza ngaphandle kokushayelwa ihlombe noma iziqinisekiso. Kwangiza nokwesaba, ukungaqiniseki nemibuzo. Kodwa kwakukhona umehluko kulokhu. Angibange ngicele imvume, angibange ngilinde isibindi, ngavele ngakhetha futhi ngenza sengathi lempilo entsha isivele ikhona. Ngikhumbula usuku engabhala ngalo ekhadini, ngijabule kakhulu futhi ngibonga manje njengoba ngithola urandi oyizinkulungwane ezingama-25 ngonyaka. Ngeso sikhathi, ngangithola ngaphansi korandi oyizinkulungwane ezine futhi nginesikweletu sorandi oyizinkulungwane eziyisi-6. Konke kwazwakala kungahambisani, kucishe kungaqondakali. Kodwa ukwenza izinqumo akudingeki kube okunengqondo, kudingeka kube okungokoqobo ngokomzwelo. Angikubhalanga ngoba sengikholelwa kukho, kodwa ngoba ngangifuna ukukholelwa kukho. Ngangidinga ukuxhumana nengxenye entsha yami. Nsuku zonke ngangiphinda ngifunde leyo ncwadi ekuseni nasebusuku. Ngayifunda ngemizwa, ngokuqiniseka, ngisho noma ingqondo yami yayimemeza ukuthi kungenzeki. Kancane kancane kwaba nento eqala ukwenzeka. Lawo magama ayeka ukuba amagama nje ephepheni futhi aba ukuqonda kwangaphakathi. Ngaqala ukuzenza njengomuntu owayesevele ephila leyo mpilo. Izinyathelo zami zazihluke, imicabango yami yahlukana, inkulumo yami yashintsha. Futhi impilo, njengesibuko, yaqala ukubonisa lokho. Kuyamangalisa ukuthi umhlaba wangaphandle uhambisana kanjani nesinqumo sangaphakathi esiqinile. Lapho uzinikela ngokuphelele, indalo yonke yamukela umlayezo. Iningi labantu abanqami ngempela.
Bathi bafuna ushintsho, kodwa baqhubeka bezenza izenzo ezifanayo, bephinda izaba ezifanayo. Baveza isifiso semali eyengeziwe, kodwa baqhubeka nokudlidliza nokuswela. Bafisa umsebenzi omusha, kodwa bahlale bekhononda ngomsebenzi wabo wamanje. Bafuna inkululeko, kodwa baphila befuna imvume. Lokho akusona isinqumo, kukufisa. Ukufisa kuntekenteke kuyanyamalala ngophawu lokuqala lwenkinga. Isinqumo ngakolunye uhlangothi asinakuchithwa. Simelana nokwesaba, ukukhathala nokugxekwa. Lapho unqoma ngempela akukho uma, akukho mhlawumbe. Kukhona kanjani kuphela. Amandla okukhetha ajule kangangokuba isayensi ngokwayo ikhombisa imiphumela yawo. Ucwaningo lwe-neuroplasticity lukhombisa ukuthi lapho wenza isinqumo esicacile, esigcwele imizwa, ubuchopho buhlelwa kabusha ngokweqiniso ukuhambisa ukuziphatha kwakho nendlela entsha. Kunjengokungathi kuvulwa indlela entsha engqondweni. Ukukhetha ngakunye okungaguquguquki kuqinisa le ndlela kuze kube yilapho kuba iphethini entsha ezizenzazelayo. Ngakho-ke, akukhona ukushisa kwesifiso okushintsha impilo yakho, kodwa ukuphindaphindwa kwansuku zonke kwesinqumo esiqhubekayo, kuze kube yilapho mina, wakudala engasatholi isikhala. Ngikhumbula umzuzu oqondile lapho konke kwaqala khona ukuguquka. Kwakungaleso sikhathi lapho ngayeka khona ukulinda umuzwa wokulungela. Ngakhetha ukwenza ngisho nangaphansi kokwesaba. Ingqondo yami yabuza, kuthiwani uma kungaphumeleli? Mina ngaphendula, kuthiwani uma kuphumelela? Ngakhetha ukwethemba umuzwa wami wangaphakathi kakhulu kunengqondo yami. Futhi impilo yaklomelisa leso sibindi. Inkontileka yokuqala esasayinwa yinkampani yami yokuhlanza yavela ngethuba elingalindelekile, iklayenti lokugcina elavela ngoba ngangizenze ngabonakala ukuba ngitholwe. Ukube ngalinda ukuphepha, lelo thuba belingasoze lafezeka. Isinqumo yisiqalo sakho konke ukuguquka, kodwa okukugcinayo ukuzinikela. Ngaso sonke isinyathelo sohambo, ngisho noma kungathi akukho okushintshayo, kubalulekile ukuphinda usiqinise leso sinqumo. Lokhu kwenza ukuzivivinya kokholo olusebenzayo. Kuphonsana inselelo nesimo samanje, izikwelethwa, ubunzima, ukungabaza, nokuqhubeka umemezele, lokhu kuzoshintsha ngoba sengikunqumile kanjalo. Indalo isabela ekufananeni phakathi kwalokho okucabangayo, okuzwayo, nokukwenzayo. Uma ingqondo yakho ifisa inqubekela phambili, kodwa izenzo zakho zikhombisa ukungakholwa, umphumela uzoba nobunzima. Kodwa-ke, uma ucabanga futhi wenza njengomuntu osevele ecebile, umhlaba uqala ukuzivumelanisa ukuze uqinisekise leso sithombe esisha. Ukunquma kusho futhi ukuvala yonke imizila yokubuya. Uma nje kukhona indlela yokubalekela, awusoze washisa amabhuloho akubopha esikhathini esidlule. Lapho ngikhetha ukushiya umnyango wezicishamlilo ukuze ngizakhele eyami indlela, abaningi bangibiza ngokungathembekile. Kodwa phakathi kwami, ngangazi ukuthi uma ngigcina enye inketho yesibili, ngizohlehla ngesithiyo sokuqala. Ukunquma okuyiqiniso kuphelisa uhlelo B kugandayo ukwesaba kube amandla okuqhubekisa. Futhi yileso isimo abantu abaningi abasibalekelayo, ukungakhululeki kokuzinikela ngokugcwele. Ukuzimela okufunayo kulele ngale kwesinqumo esiqinile. Kodwa-ke, lokhu kukhetha akuyona nje isimemezelo esikhuthazayo, kodwa inketho esekelwa izenzo zansuku zonke. Ukubhala phansi izifiso zakho, ukuzibona ngeso lengqondo, ukuzizwa sengathi sezivele ziyiqiniso, konke lokhu kuhlangana ohlelweni lokuvumelanisa ingqondo yakho nokudlidlizela okusha. Lapho uqinisa kakhulu isinqumo sakho ngemizwa, yilapho ingqondo yakho engaphansi kwengqondo ifunda ngokushesha iqiniso elisha. Futhi uma ingqondo engaphansi kwengqondo seyikwamukele, ukuphila kuyashintsha. Namuhla, uma ngibheka emuva, ngibona ukuthi umzuzu obaluleke kakhulu ohambweni lwami kwakungekhona lapho ngiqoqa khona isigidi sami sokuqala samarandi, noma lapho ngishicilela umsebenzi wokubhala. Ushintsho olukhulu lwenzeka ngosuku engabhala ngalo lelo khati futhi nganquma ngokucacile ukuthi angisoze ngaphila impilo enciphile. Lokhu kwakuyisiqalo sakho konke. Ngoba ukukhetha okuyiqiniso akuyona nje inketho, kungukuvuselelwa.
kushintsha ubuyena bakho, lokho okubekezelelayo, ngisho nalokho okuheha. Lapho unquma ngobuqotho obuphelele, indalo isebenza ngendlela ekuthandayo, kuvuleka izindlela ezibanzi, futhi impilo isabela ngamandla afanayo nokuqiniseka kwakho. Konke kuqala futhi kuphele ngomzuzu owodwa, umzuzwana lapho wena, ekugcineni, ukhetha. Ngifundile, kukho konke ukuphila kwami, ukuthi indalo ayiklomele labo abagcinalayo, kodwa kunalokho labo abenza kube lula ukugeleza. Iningi labantu lichitha izinsuku zalo lizama ukugcina konke elinakho, umsebenzi walo, izinto, ubudlelwane, imikhuba, ngesaba ukukulahlekelwa. Bacabanga ukuthi ngokudela, bazosala bengenalutho. Kodwa iqiniso lihluke kakhulu. Ngenkathi ulwela ukubamba konke, uvimba ukugeleza okuzenzakalelayo kokuphila. Ukugeleza kwenala akukwazi ukugeleza kubo labo abaphila esimweni sokuhlehla. Ukuze kungene okuthile okusha, kubalulekile ukudala isikhala esingenalutho. Yilokho engakuzwa ngokoqobo ngolunye usuku, lapho ngibuyela ekhaya ngithola ifenisha yekhishi lami ingekho. Ngalo mzuzu, ngamoyizela. Bangitshela, wena ngokwakho wawusho ukuthi sekuyisikhathi sokudala isikhala sokungalindelekile. Futhi, ngandlela thile, babeqinisile. Ukuphila kwakungiveza, ngesigameko esibonakalayo, ukuphindaphindeka kokuqiniseka ngokomoya, lokho okubambelela kukho ngenxa yokwesaba yilokho okuvimbela intuthuko yakho. Kuyafana nokuzama ukugcwalisa isitsha esesivele sigcwele. Okusha kuvela kuphela lapho okudala kukhululwa. Lapho ngiqala ukusebenzisa lesi simiso ngamabomu, ngabona ukuthi ngangibhajwe kangakanani. Ngabambelela ezikhundleni ezazingasasingile ukwaneliseka, ngagcina ubungane obusekelwe emikhubeni, futhi ngagcina izinto ezaseziphelelwe inhloso. Konke lokhu kwangigcina esimweni sokungaqhubeki kwamandla. Wake wazibonela umuzwa wokubhajwa iphethini elibonakala lingashintshi, ngisho nangokuzinikela kwakho. Lokhu kuzizwa kuvela ekuntulekeni kwesikhala. Ingqondo yakho nomphefumulo wakho kugcwele kakhulu ukuba ikusasa livele. Bangaki abantu abamemezela, ngifisa uthando olusha, kodwa bahlala beboshwe ngokomzwelo komunye umuntu wesikhathi esidlule. Noma ngifisa umsebenzi omusha, kodwa baqhubeka bekhala ngowamanje ngaphandle kwesibindi sokuzikhipha. Kuyiphethini elifanayo, bafisa okusha ngaphandle kokudela okudala. Kodwa indalo ayisebenzi ngokuhlanganisa, isebenza ngokushintshana. Ukuhlukana nokuphelelwe yisikhathi akusho ukuphonsa konke ngaphandle kokucabanga, kodwa kunalokho ukufunda ukudedela lokho osekukwenzile inhloso yakho. Kukubona ukuthi isikhathi ngasinye sokuphila siletha izinto, abantu, nezimo ezifanele lowo mzuzu oqondile. Lapho inhloso iphela, ukuphikelela kufana nokubamba ihange elinzima ngenkathi uzama ukubhukuda. Kwakumele ngilifunde leli qiniso ngendlela ebuhlungu kakhulu. Lapho ngishiya umnyango wezicishamlilo, ngazizwa nginokwesaba, ukungaqiniseki, nokuzisola. Kwakuwumsebenzi ozinzile, onengeniso eqinisekisiwe nezinzuzo. Nokho, phakathi kwami, ngangazi ukuthi impilo ayisasimele mina. Ukuzinza engangikuzuze kwakuyijele elizifihle njengokuphepha. Ukwenza isinqumo sokuhamba kwakwesabisa, kodwa futhi kwakhulula. Isikhala esasivulekile sangivumela ukuba ngakhe okuthile okusha, ibhizinisi lami lokuqala. Umtsho ulula, isikhala esingenalutho siheha ukugcwaliseka. Lo ngumthetho wendawo ebonakalayo nomhlaba ongokomoya. Lapho uvula isikhala, imvelo igijimela ukusithatha. Uma ukhulula indawo ethile, izinto ezintsha zivele ngokushesha ezizwakalayo kakhulu ngaleso sikhathi. Okufanayo kwenzeka ohambweni lomuntu siqu. Lapho ukhululeka ebudlelwaneni obungasafaki isandla, kuvela abantu abasha abahambisana namandla akho. Lapho uzikhulula emikhubeni yakudala, kuvela amathuba ayevinjwe yimikhuba yakho. Konke kuqala ngesinqumo esiqaphile, ngizivumela ukuba ngidale isikhala. Kunokuthile okunamandla kakhulu kulokhu kwenza. Lapho uhlukana, uthumela umyalezo ocacile endalweni, ngibeka ithemba lami. Futhi ithemba yilo eliyisikhathi esiheha inala. Ukwesaba kubuza, kuthiwani uma ngilahlekelwa yikho konke? Ukholo luyaphendula, kuthiwani uma ngizuza okungcono? Kulokhu kubunjwa kwethemba lapho umlingo ubonakala khona.
Yilokho kanye engakuzwa lapho nginquma ukulahla konke okungasangihambisani nomuntu engangifisa ukuba nguye. Ngiqale ngendlela engokomfanekiso, ngapha izingubo, ngalahla imibhalo yakudala, ngahlambulula indawo yami yokuhlala ngezinto ezaziphethe izinkumbulo zesikhathi esasiphelile. Futhi kwenzeka okungajwayelekile, ngaqala ukuzizwa ngikhululekile, nginamandla okudala kakhulu, ngitholakala kakhudlwana. Kufana nokungathi sonke isikhala esingenalutho ekhaya lami sasibonakalisa isikhala esivuleka ngaphakathi engqondweni yami. Ukudedela okudala kuyisenzo sokholo. Kuukumemezela ukukholwa kwakho ekuphaneni kwempilo, ukwethemba ukuthi awudingi ukubambelela ngenxa yokwesaba ukuntuleka. Futhi yilapha abaningi abakhubeka khona. Bathi, lapho nginengeniso eyengeziwe, ngizozitshalela imali, noma lapho ngizizwa ngiphephile, ngizozifaka engozini. Kodwa ukuphikisana kukuthi ukuqiniseka kuza ngemuva kokugxuma, hayi ngaphambili. Kufanele ugxume ngokholo ngaphambi kokuba kuvele inetha lokuphepha. Yilokho engakwenza lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza. Ngangingenalo ulwazi, ngingenazo izinsiza zemali, kodwa nganginesikhala sangaphakathi nethemba. Futhi, ngokungakholakali, izinsiza zemali zaqala ukugeleza ngezindlela ezingalindelekile. Ingqondo yomuntu iyesaba isikhala esingenalutho ngoba ihlobanisa ukudedela nokulahlekelwa. Kodwa isikhala esingenalutho siyisimemezelo salokho okusha. Lapho udala isikhala, amandla aqala ukugeleza futhi. Nemali, njengazo zonke izinhlobo zamandla, idinga ukuhamba. Uma uzama ukuyilawula, ubambelele kuyo ngenxa yokwesaba, iyama. Lapho uyisebenzisa ngenhloso, ukubonga, nethemba, ibuya iphindwe kabili. Okufanayo kusebenza ezifisweni zakho. Uma ubambelela kakhulu emiphumeleni ethile, uzama ukuyilawula, uvimbela ukuvela kwayo. Ukudedela kukhulula indlela. Cabangela izindawo empilweni yakho lapho kukhona khona okudlulele, izibopho ezingasakusizi, abantu abakuqeda amandla, izinto ezikubopha esikhathini esidlule. Konke lokhu kuthatha isikhala esingasetshenziswa okuthile okusha nokungakaze kube khona. Zama ucwaningo olulula, khetha idilowa, ikhabethe, ingxenye yasekhaya lakho. Kuyikhulule ngokuphelele bese uzibuza, ingabe lokhu kumelela umuntu engibayo? Uma impendulo inguyebo, hlanganisa isibindi usidedele. Uzoqaphela ukuthi lesi senzo esibonakalayo sishintsha kanjani amandla akho. Futhi lapho amandla akho eshintsha, umhlaba uyaphendula. Inala ayikhona mayelana nokuqoqa, imayelana nokuqhubekela phambili. Lapho ukubamba lokhu, uyabona ukuthi ukulahlekelwa akuyona inhlawulo, kungukulungiselela. Indalo ihlela kabusha indawo ukuze kungene okukhulu. Ngalahlekelwa yizinto eziningi endleleni, imisebenzi, ubungane, izindawo zokukhululeka. Futhi namuhla, uma ngibheka emuva, ngibona ukuthi konke ukulahlekelwa kwakuyikhululeko elifihliwe. Okudala kufanele kuphele ukuze kuvele okusha. Futhi isibindi sokuhlukana yiso esihlukanisa labo abaphila besabela kulokho impilo ebaphoqela ngakho kulabo abazakha ngokwabo ikusasa labo. Ngakho-ke, uma kukhona okuthile empilweni yakho okucindezelayo, okukuvimbela, noma okuqeda amandla, mhlawumbe sekuyisikhathi sokukuvumela kuhambe. Ngoba inqobo nje uma ubambelele kulokho okungasahambisani nalokhu oyikho, ube usutshela umkhathi ukuthi, nginelisekile ngalokhu. Futhi wona, njengoba ulalela, ukuvimbela lapho ukhona. Kodwa umzuzu ovumela ngaso ukuhamba, uqonda umyalezo othi, sengikulungele okusha. Futhi-ke ngaleso sikhathi lapho impilo, ngamandla ayo onke, iqala ukuhamba ngendlela yakho. Ukwethemba yinsika engabonakali okwakhiwe phezu kwayo konke ukuchuma. Kwangithatha isikhathi esiningi ukukuqonda ngempela lokhu. Isikhathi eside, ngalinda isikhathi esifanele, uphawu oluphelele, ithuba elihle kakhulu. Ngangikholwa ukuthi, kuqala, ngangidinga ukuba nemali eningi, ukuphepha okwengeziwe, iziqinisekiso eziningi ngaphambi kokwenza. Nokho, umkhathi awusebenzi kanjalo. Awuphenduli ekungabazeni. Uphendula ekuqinisekeni. Ngiqale ukushintsha iqiniso lami kuphela lapho nginquma ukwethemba, noma ngaphandle kobufakazi, noma ngaphandle kwesimo esingenasici.
Ukwethemba isivumelwano esithulile esitshela umkhathi ukuthi ngikholwa ngaphambi kokuba ngibone. Uma wethemba, izinto ziqala ukuhamba. Kunjengokungathi izingcezu zendida ziqala ukuhlangana kahle. Ngikhumbula ukuthi zingaki izikhathi lapho ngavumela amathuba ukuba angilahlekele ngoba ngangizama ukulawula konke. Ngangifuna ukuqiniseka ukuthi kuzosebenza ngaphambi kokuba ngiqale. Futhi umphumela, akukho okwenzekile. Kwaze kwaba usuku engabona ngalo ukuthi ukulawula yijele lokwesaba eligqoke isiphuku sokuhlakanipha. Abantu bathi ngiyalungiselela, kodwa abakwenzayo empeleni bahlala behlehlisa. Balindele ikusasa elingenabungozi, kanti lelo kusasa alisoze lafezeka. Impilo iklomelisa labo abazinikele, hayi labo abalindayo. Ngaqala ukwenza okuthile okulula kodwa okuguqulayo, ukwenza sengathi sekuvele kufezekile. Noma ngabe ingqondo yami yayingabaza, ngakwenza. Lapho ngisungula ibhizinisi lami, ngangazi kahle ukuthi ngizozimboza kanjani zonke izindleko, kodwa ngaziphatha njengomuntu owayesevele ephumelele. Nganikeza isevisi kumakhasimende ngamunye ngokuzethemba, ngakhuluma ngokuqiniseka, futhi ngazibona ngingumnikazi webhizinisi elichumayo. Futhi okuthakazelisayo ukuthi abantu baqala ukungiphatha ngokwaleso sithombe. Iqiniso lami langaphandle limane libonisa lokho enganquma ukukuzwa ngaphakathi. Lokhu yikho engikubiza ngokuthi ukwenza ngokukholwa. Kodwa ukukholwa akulona igama eliyimfihlakalo. Kungamandla anokusetshenziswa okusebenzayo. Kungumumo wengqondo lapho ubhekene nokungaqiniseki. Uma wenza ngokukholwa, uthumela isiginali yokudlidliza yokwethemba, futhi umkhathi uphendula ngezimo ezihambisanayo. Isayensi isiqala ukuqonda lokhu. Ucwaningo lwezengqondo lukhombisa ukuthi ubuchopho abuhlukanisi phakathi kokuhlangenwe nakho kwangempela nalokho okucatshangwe ngokusobala. Uma ubona ngeso lengqondo ngemizwelo futhi ukholwa, umzimba wakho uqala ukusabela sengathi sekuvele kuyiqiniso. Futhi lesi simo sangaphakathi sishintsha konke, izwi lakho, ukuma kwakho, izinqumo zakho. Ukuzethemba kushintsha ibhayoloji yakho, kanti ibhayoloji ishintsha imiphumela. Kwaba ngalesi sikhathi ohambweni lwami lapho ngabona khona ukuthi ukuzethemba kuheha kangakanani ukugcwaliseka. Futhi ngalesi sizathu ngikumema manje ukuba wenze isivumelwano esincane nami. Uma kuze kube manje okuthile ngaphakathi kuwe kuhlale kuzwakala, uma enye ingxenye yakho izwile ukuthi lesi yisikhathi sokushintsha, khona ke kuzibonakalise. Bhalisela lesi siteshi bese uchofoza like. Hayi ngenxa yami, kodwa ngenxa yakho. Yenza lokhu kube isenzo sokuzibophezela esingokomfanekiso, ukushukuma komzimba ukuthi ngikhetha ukwethemba. Ngoba uma wenza isenzo esingokomzimba ukuqinisekisa isinqumo sangaphakathi, usungula isixhumanisi phakathi komcabango neqiniso. Lokhu yikuqala kokubonakaliswa. Ukuzethemba kungumgomo oguqula imibono ibe imiphumela. Ngaphandle kwakho, ukwesaba kuyathatha izintambo futhi kuqondise impilo yakho. Futhi ukwesaba kukhohlisa, kuzokunikeza izizathu ezingenacala zokungazami. Kuzokutshela ukuthi kusenesikhathi kakhulu, ukuthi awukakulungeli, ukuthi ungalahlekelwa yilokho osuvele unakho. Futhi njalo uma ukulalela, amandla akho ayaphela. Ukungabaza kuphelisa amandla okudala. Kodwa uma wethemba futhi wenza, ukwesaba kungase kube khona, nokho kulahlekelwa ubuholi bakho. Ngafunda ukuphila nokwesaba njengoba umuntu elalela umuntu ajwayele naye, kuyavela, kodwa mina ngiyaqhubeka noma kunjalo. Umehluko phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abamane baphuphike ulele ekuzimiseleni ukwenza phakathi kokungaqiniseki. Abantu abaphumelelayo ababona labo abangenakwesaba, yibo labo abafunde ukwenza naphezu kwakho. Lapho ngiqala ukunikeza izinkulumo, ngokwesibonelo, ngangithuthumela ngaphambi kokunyathela esiteji. Ngacabanga, ngingubani mina ukuba ngikhulume ngempumelelo? Kodwa okuthile ngaphakathi kwami kwathi, uma ungayethembi izwi lakho, akekho omunye ozokwethemba. Ngakho-ke ngaphefumula kakhulu, nganyathela, ngaqala ukukhuluma, noma ngabe izwi lami laliyathuthumela. Futhi, ngokuhamba kwesikhathi, ukwesaba kwathula lapho ubhekene nokuzethemba okwenziwayo.
Kubalulekile ukuqonda ukuthi ukwethemba akwakhiwa ngesikhathi esisodwa. Kuyakhula ngokunqoba okuncane kwansuku zonke. Kunjengemisipha. Njalo uma wenza ngesibindi, uqinisa isiqiniseko sokuthi uyakwazi. Futhi kancane kancane, lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukuzwakala kungokwemvelo. Ngakubona lokhu hayi ohambweni lwami kuphela, kodwa nasezintambweni zezinkulungwane zabantu engasisebenzisa kubo lesi simiso. Abanye abantu baqala ngesikweletu esikhulu, abanye ngobudlelwano obonakalisiwe, abanye ngokusobala bengenathemba. Bonke babenento eyodwa efanayo, ukuntuleka kokuzethemba. Njengoba befunda ukukholwa, noma ngaphandle kobufakazi obubonakalayo, izimpilo zabo zashintsha ngokuphelele. Ukukholwa yinsika yokubonakaliswa. Awukhethi lokho okufisayo, kodwa lokho okholwa ukuthi uyakwazi ukukugcina. Ngenxa yalokho, isinyathelo sokuqala sokuzwa ukugcwaliseka ukuziphatha sengathi sekuvele kungokwakho. Yeka ukulinda isikhathi esifanele. Isikhathi esifanele yilapho wenza isinqumo. Inala ayivezi kubalindile, iziveza kulabo abathi, ngibeka ukukholwa kwami. Futhi kwaba yilesi kanye isizathu esashintsha ngokuphelele iqiniso lami. Kusukela ngesikhathi ngiqala ukubeka ukukholwa kwangempela, ukwethemba ebuhlotsheni bami, emibonweni yami, ebukhoneni uqobo, konke kwaqala ukwenzeka ngokuzenzakalela. Amathuba ayengabonakali ngaphambili aqala ukuvela, abantu abafanele baqala ukufika, izimo zaqala ukuhambisana. Lokhu akwenzakanga ngoba isimo sangaphandle sashintsha, kodwa ngoba ngashintsha indlela engangihlangana ngayo naso. Isenzo sokuncenga saphela, futhi kwaqala isenzo sokuvumela. Lokho okukholwayo kunquma lokho okubonakalisayo. Futhi ukuba nokukholwa, ekugcineni, kuyisenzo sobuhlakani. Yilapho ucabanga okungaziwa bese umemezela, noma ngingazi umphumela, ngikhetha ukuqiniseka. Futhi ngokuqhubeka ngale ndlela, okuthile okuphawulekayo kuqala ukubonakala. Izakhi ziyahanjiswa, izindlela ziyavuleka kabanzi, futhi impilo iyaphendula ngamandla afanayo nokuqiniseka kwakho. Ngoba ukuqiniseka yindlela umkhathi okhulumisana ngayo. Futhi uma uziveza ngaleso silimi, ukugcwaliseka akunakho okunye ongakwenza, kuza kuwe. Inkululeko yezimali iqala ngesinqumo esiqondile, kodwa esinomthelela omkhulu. Ngiyenqaba ukuphila ngaphansi kwamakhono ami. Lapho lesi sinqumo siphuma ngaphakathi kuwe, kuba noshintsho kumandla akho okudlidliza. Kunjengokungathi umkhathi uqobo uyama isikhashana esincane, ukuze uhlele kabusha okukuzungezile. Kusukela kulesi sikhathi kuqhubeke, amasango ayebonakala evaliwe aqala ukuvuleka, hayi ngokungenela kwangaphandle ukuwavula, kodwa ngoba ukudlidliza kwawo akusahambisani nokusweleka. Konke kuqala ngomzuzu unquma ngokweqiniso ukuthi awusoze wavuma ukuphila ngomkhawulo. Lesi sinqumo akulona nje umcabango omnandi, noma isaga esikhuthazayo esamukelwa bese sikhohlwa. Sakha umgqa ohlukanisayo phakathi kobuwena bakudala nobuhlakani bakho besikhathi esizayo. Futhi okuthakazelisayo ukuthi ekuqaleni ungaze ungasikholwa ngokuphelele. Mina ngingomunye angizange. Ngikhumbula kahle usuku engathola ngalo ikhadi elincane ngabhala, ngijabule kakhulu futhi ngibonga kakhulu ngokuthola $450,000 ngonyaka. Ngaleso sikhathi ngangicwile esikweletini. Umholo wami ngonyaka owodwa wawungafinyeleli esumeni $72,000, futhi isikweletu sami sase sidlula leyo mali. Njengoba ngangibhala leso siphakamiso, enye ingxenye yami yamoyizela, enye ingxenye yayinokungaqiniseki, kodwa okuthile okujulile ngaphakathi kimi, noma kungabuthaka kanjani, kwabonisa ukukhanya okuncane kwamandla. Umeluleki wami wayenokukholwa okukhulu kimi kunalokho enganginakho mina ngokwami. Futhi ngakho-ke ngenza lokho iningi lesintu elikugwemayo. Ngaboleka ukukholwa kwakhe kwaze kwazimisele okwami. Kwaba yilokhu kukholwa okubolekiwe okwathatha imbewu yoshintsho ngaphakathi kimi. Angizange ngilinde imiphumela esheshayo, kodwa ngazinikela ekufezekiseni kwansuku zonke. Ngaphinda umusho njalo ekuseni naphambi kokulala. Ngawuphinda engqondweni lapho ngihamba, ngisebenza futhi ngishayela.
Ngangiphinde ngihlele kabusha iphadayimu eyayibusa ukuphila kwami. Ngokuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi ingqondo ekuqaleni iyakuzabalaza. Izama ukukholisa ukuthi akusizi ngalutho, ukuthi uyazikhohlisa. Nokho, uma uqhubeka, imodeli eyayikhona ngaphambili iqala ukwehla. Ubuwena bakudala, obomuntu oswele, okhathazekile, lowo onelisekile okuncane, buqala ukunyamalala. Bese kuvela ubuwena obusha, obuphephile, obuzolile, obuvulekile emathubeni ayekhona ngaso sonke isikhathi, kodwa owawungakwazi ukuwabona. Isinqumo sokushintsha asimele ukukhanya okusheshayo kokugqugquzela, kungukuzibophezela okungashiwongo esikhathini sakho esizayo. Abantu abaningi balindele isikhathi esifanele kisokwenza ushintsho, lapho benemali eningi, isikhathi esiningi esitholakalayo, noma ukwesekwa okwengeziwe. Nokho, isikhathi esifanele asisoze safika. Siqoshwa ngaso leso sikhathi lapho unquma ukwenza, noma ngaphambi kokwesaba, noma ngaphandle kobufakazi. Ukukhetha kwangempela kungukukhetha okungazinandaba nezimo zangaphandle. Kungukukhetha okuvela ekwenqabeni kwakho ukuhlala esimweni esincishisiwe. Uma unquma ukuthi awusoze wabuyela emuva, amandla okudlidliza akuzungezile ayazakha kabusha. Kuvela abantu abasha, imiqondo iyavela, amathuba ayavuleka. Uqala ukwenza ngendlela ehlukile, ukucabanga ngokuhlukile. Kucishe kube sengathi umhlaba wonke umemeza uthi, manje usuyitholile imfihlo yokushintsha izinto. Iningi lesintu libheka ukuze likholwe. Kepha, imfihlo inkulu ilele ekukholweni kuqala, ukuze ukwazi ukubona. Akudingeki ukuthi uqonde indlela yonke into ezokwenzeka ngayo. Okuthi kanjani kuwumsebenzi womhlaba wonke. Umsebenzi wakho ukucacisa ukuthi yini nokuthi kingani. Chaza ukuthi yini oyifisayo kanye nesizathu sokubaluleka kwayo. Okunye konke kuzozihlela ngokwakho. Ngesikhathi ngibhala leyo ncwadi, ngangingenalo ulwazi lokuthi ngingashintsha kanjani kusuka emalini engama-72 ezinkulungwane zamarandi kuya emalini engama-450 ezinkulungwane zamarandi ngonyaka. Noma kunjalo, lokho kwakungenandaba. Ngangihlwanyele inkolelo entsha ejulile phakathi kwami. Futhi lapho inkolelo ishintsha, ukuziphatha kuyashintsha. Futhi lapho ukuziphatha kushintsha, umphumela nakanjani uyaguquka. Ngemva kwezinyanga ezimbalwa, amathuba aqala ukuvela. Ngabizelwa emisebenzini engangikade ngingazi nokuthi ikhona ngaphambilini. Abantu baqala ukungikhuluma futhi ukuzethemba kwami kwakhula. Yonke imali encane yayubufakazi bokuthi isinqumo samukelwe. Ngokuhamba kwesikhathi, leyo mali eyayibonakala iyiphupho yaba yinto ephathekayo. Ngokuhamba kwesikhathi, 450 ezinkulungwane zamarandi aguquka aba yisigidi esisodwa nama-880 ezinkulungwane zamarandi, futhi, ngokuhamba kwesikhathi, isigidi esisodwa nama-880 ezinkulungwane zamarandi saba izigidi eziyishumi zamarandi. Kepha, okubaluleke kakhulu kwakungesiyo imali, kodwa kwakuwumuzwa wokukwazi ukwenza izinto, wokuzimela, wokuba nokuqina ngaphakathi. Lapho unquma ngobuqotho, ukungabaza kuyanyamalala. Futhi lokhu akwenzeki ngoba yonke into isilula, kodwa ngoba usuyekile ukungabaza. Abantu abachumayo akubona labo abangabazi nakancane, kodwa yilabo abanqume ukuthi noma benemibuzo bazophumelela. Futhi kunamandla amangalisayo kulabo abanqumayo. Leli qiniso liyakhanga, lidonsa, lidala intuthuko. Ukunyakaza kokuqala kuhlala kungaphakathi. Kungumzuzu lapho uhlola khona ukuphila kwakho futhi umemezele, kwanele. Ngifanele okungaphezulu. Ngingaphezu kwalokho. Kusukela kuleso sikhathi, yonke imicabango, konke ukukhetha, wonke amagama kuyahambisana nalobu buhlobo obusha. Uqala ukwenza njengomuntu osezimele vele, futhi yilokhu kuziphatha okuveza ukuzimela. Ukucabanga akukona nje ukucabanga, kuyahambelana. Ngokunquma ushintsha imvamisa yakho, futhi iqiniso liyaphendula kulokhu kunyakaza okusha. Wake waqaphela yini ukuthi lapho ufisa okuthile kakhulu, umhlaba wonke wenza ngezindlela ezimangalisayo?
Lokhu kwenzeka ngoba isinqumo siwubufakazi bokucaca. Futhi ukucaca kuwulimi lokubonakalisa. Umhlaba wonke awuphenduli ekungabazeni kodwa ekukholweni. Lapho umemezela ngokuqotho ukuthi ngikufisela lokhu, futhi uqhubeke njengokungathi sekwenzekile vele, indlela iqala ukucaca kancane kancane. Ukuzimela kwezezimali kuqala lapho unquma ukuyeka ukuxoxisana nokushoda. Lapho uyeka ukuthi ngelinye ilanga bese uqala ukumemezela njengamanje. Lapho uqonda ukuthi ukuqinisekiswa okukuphela okudingekayo okwakho. Ukucabanga kwangempela kungukuphuka, ukusikwa okucacile nakho konke okungasakusebenzeli. Futhi kuleso sikhathi lapho umhlaba wonke, njengesibuko esithembekile, ukupha konke okuhambisana nobuso obusha balowo okhethe ukuba nguye. Ukunquma kusho ukuqala. Futhi konke ukuqala kuzalwa ngaphakathi kuwe. Ukwesaba kungumqaphi ohlukanisa phakathi kwalokho oyikho nalokho ongaba yikho. Kuzifihla ngaphansi kwesifihlo sokuba nomqondo, ukuqapha, ukuba nengqondo, kodwa iqiniso liwukuthi ukwesaba kumane kuyiphethini endala ezama ukukugcina endaweni yakho yokunethezeka. Ngesikhathi ngiqala ukuguqula impilo yami, ukwesaba kwakungumngane wami othembekile kakhulu. Kwakukhona lapho ngishiya umnyango wezicishamlilo, lapho nginquma ukusungula inhlangano yami yokuqala yokuhlanza, lapho ngitshala imali ngokugcwele entweni ngokwengqondo eyayingenawo umqondo. Ngathuthumela kodwa ngaqhubeka. Ngoba ngafunda ukuthi ukwesaba akukona isibonakaliso sokuyeka, kodwa kunalokho kuwuphawu lokuthi usendleleni efanele. Ingqondo iyohlala izama ukuvikela futhi ikwenza lokho ngokukugcina kulokho okujwayelekile. Inkinga iwukuthi lokho okujwayelekile akuhlali kungenza ujabule. Kungaki izikhathi uzithole uthi, ngiyazi ukuthi ngingenza okungaphezulu, kodwa kuthiwani uma kukhona okungahambi kahle? Lokho kuthiwani uma kumela ihange elingabonakali elikuvimbela ekuhambeni ubheke empilweni oyifisayo ngempela? Ukwesaba kumane kuyisithunzi esakhiwe ingqondo ukuze kugwenywe okungaziwa. Akusona isithiyo kodwa inkungu. Lapho uthatha isinyathelo ubheke kuso, uyaqaphela ukuthi bekungekho lutho nhlobo khona. Ngikhumbula isikhathi esithile, ezinsukwini zokuqala zohambo lwami lobuchwepheshe, lapho ngabizelwa ukuba ngikhulume phambi kwamakhulu abantu. Ngangingakaze ngenze into enjalo. Inhliziyo yami yashaya kakhulu, izandla zami zajuluka, nengqondo yami yamemeza ukubaleka. Konke okungaphakathi kwami kwasho, awukwazi. Kodwa okuthile okujulile ngaphakathi kwabiseka, uma ubaleka manje, uyoqhubeka ubaleka impilo yakho yonke. Ngakho, ngakhwela esitebhisini, noma ngabe ngithuthumela. Amagama ageleza, izethameli zaphendula, futhi ngaleso sikhathi ngaqonda ukuthi ukwesaba kumane kwakuyisivivinyo. Kwakubuza, uyakufuna ngempela lokhu? Ukwesaba yisithunywa. Kuvuka njalo uma ususondele ekuqedeni izithiyo zakho. Kuwubufakazi bokuthi uhambela phambili ekuthuthukeni. Iningi licabanga ukuthi isibindi ukungabi bikho kokwesaba, nokho, isibindi siwukuqhubeka naphezu kwakho. Kukubhekana nokwesaba ngqo futhi umemezele, ngiyazi ukuthi ukhona, kodwa ngeke ngikuvumele ukuthi ungilawule. Uma usuwamukele leli qiniso, ukwesaba kuguquka kube amandla okuqhubekisa. Kuyayeka ukuba isithiyo futhi kube umhlahlandlela. Uma kukhona okukwenza wesabe, kungenzeka ukuthi kunamandla okuguqula impilo yakho. Ingqondo iphikisana nokungakaze kwenzeke ngoba okungakaze kwenzeke akubikezeleki, futhi ubuwena abukuthandi ukungabikezeleki. Kepha, yilapho nje kulokhu okungahloliwe lapho kwenzeka khona izinto ezimangalisayo. Kulapho amathuba, ubudlelwane, nolwazi olungenzeka ukukuholele ekukhululekeni khona. Cabanga ngamathuba amaningi osukade uwachithile ngenxa yokwesaba ukubonakala uyisiwula, ukwenqatshwa, ukwehluleka. Zingaki izivalo ozishiyile zingavuliwe ngokungayinaki into eyayihlangothini olungaphesheya. Futhi kuthiwani uma, ngengozi, ngemuva nje kwaleso sivalo kwakukhona impilo owawuhlale uyifisa. Umehluko phakathi kwalabo abahlala ngaphansi kwezintambo zokwesaba nalabo abaphila ngenhloso ulula, bobabili bahlangabezana nokwesaba, kodwa oyedwa kuphela onquma ukuqhubeka naphezu kwakho.
Isikhathi sokuqala lapho ngathola khona izinsiza ezinkulu zezimali ezidlula izilindelo zami ezinkulu kakhulu, kwenzeka ngemuva kwesinqumo esangifaka ukwesaba okukhulu. Ngashiya ukuzinza kwemali engenayo eqhubekayo futhi ngatshala ngokugcwele emakhono ami. Kwakubonakala kungenawo umqondo, kucishe kube yihlanya, kodwa ukuqonda kwangaphakathi kwabiseka, ubekelwe okukhulu. Lokhu kuqonda ukuphumelela futhi kuhlala kukhuluma kancane kunesaba, yingakho kubalulekile ukuthulisa umsindo wokungabaza ukuze ukuzwe ngempela. Ngokuhamba kwesikhathi, ngiqalile ukuqonda ukuthi ukwesaba akukaze kunyamalale ngokuphelele. Kuyaguquka. Ekuqaleni kuukwesaba ukuqala. Kamuva, ukwesaba ukulahlekelwa yilokho osekuzuziwe. Ngaphezulu, ukungakhululeki kokunganele. Nokho, lapho umuntu ebhekana kakhulu nalo muzwa, yilapho eqaphela khona ukuthi kumane kuyisithunzi esibunjwe ukukhanya kwezifiso zakhe. Lapho ukwesaba kuba kukhulu, yilapho amandla alokho okungaphezu kwakho eba makhulu. Namuhla, ngaso sonke isikhathi lapho ngizwa ukwesaba, ngiyamomotheka. Ngoba ngiyazi ukuthi kukhona okukhulu okuzokwenzeka. Ngafunda ukuqhubeka ngikunesaba. Lapho kuvela ukwesaba, ngiphefumula kakhulu, ngizihlanganise nenhloso yami, bese ngiqhubeka. Ngiqhubeka ngenza izinto. Ngoba ukwesaba kunamandla kuphela kulabo abangashintshi. Ukwenza kwakuqeda. Abantu abaningi bahlala bemi, belinde isibindi ukuba sivele ngaphambi kokuthatha isinyathelo. Nokho, isibindi asanduleli isinyathelo. Sivela ekwenzeni uqobo. Kukuqhubeka, noma ngabe uyathuthumela, lapho uqaphela khona ukuthi unamandla amaningi kunalokho obukucabanga. Kubalulekile ukuzibonakalisa ulungile. Njalo uma ubhekana nokwesaba, uqala kabusha ingqondo yakho engaphansi kwesazela. Uyakutshela, ngingolawulayo lapha, hayi wena. Futhi lapho uzilolonga kakhulu lokhu, yilapho ukwesaba kunciphisa khona ithonya lakho, kuze kube kuguquka kube yisikhumbuzo nje sokuthi usenqubweni yokukhula. Cabanga ngezibalo ezivelele ezaguqula umhlaba, bonke bahlangabezana nokwesaba. uThomas Edison, uWalt Disney, Oprah Winfrey, uSteve Jobs. Akekho kulaba bantu owayengakholwa ukwesaba, kodwa bonke babelokhu benesici esisodwa, abazange bavumele ukwesaba ukuba kubalawule ezinqumweni zabo. Yilokhu okuhlukanisa labo abakha impilo yabo kulabo abavele basabela kuyo. Kungenzeka ukuzwa ukwesaba, kodwa akudingeki ukuthi uzinikele kuso. Ukuzimela kuqala ngesikhathi wenza, noma ungenasiqiniseko. Ngokwethemba ukuthi umhlaba wonke ngeke ubhekane nawe ngento ongeke ukwazi ukuyithwala, ukwesaba kuguquka kube ukukholwa. Ukukholwa kuwe, ukukholwa endleleni yakho, ukukholwa empilweni. Futhi yilokhu kukholwa okuhambisa izintaba, okudala ukuchuma, nokuguqula ngokuphelele ikusasa lakho. Ngakho-ke, ngokuzayo lapho ukwesaba kuvela, kwamukele njengesibonakaliso. Kusho ukuthi usemgudwini phakathi kokudala nokusha okuvelayo, phakathi kokungashintshi nentuthuko. Qhubeka. Noma ngabe isinyathelo esincane, noma ngabe awuqiniseki. Ngoba ngesikhathi udlula ukwesaba, inkululeko iqala ukuhamba nawe. Futhi uyaqaphela ukuthi lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kwakuhlala nje, kulinde umbandela owodwa, isibindi sakho sokuzifaka engozini. Wonke amandla emvelo ahamba ngokuqhubekayo. Umfula ugelezela, umoya ushintsha indlela yawo, imijikelezo yonyaka iyazivuselela, ilanga liyaphuma libuye lishone. Akukho okuhlala kumile, ngoba ukuhamba kuyisisekelo sokuphila. Futhi ngezinsiza zezimali, umfutho uyafana. Imali iyindlela yamandla, futhi amandla adinga ukujikeleza. Lapho uzama ukuyibamba, iyanyamalala. Lapho ubeka ukwethemba futhi uyivumele igeleze, ibuya ngokuphindaphindiwe. Ngakuthola lokhu kuqonda ngendlela enzima. Kwakukhona isikhathi lapho, ngenxa yokwesaba ukulahlekelwa imali encane enganginayo, ngangibambelela kuyo yonke isenti elilodwa njengokungathi ukuphela kwezwe sekuseduze. Ngangijwayele ukucabanga ngokuswelakala, ngikholelwa ukuthi ukubeka imali kusho ukuphepha. Nokho, lapho ngibambelela kakhulu, yilapho impilo yangiveza khona okuphambene.
Izindleko zakhula, kwavela izinto ezingalindelekile, futhi imali, ngandlela thile, yayihlala ithola indlela yokunyamalala. Kwakungaleso sikhathi lapho ngabona khona ukuthi, phakathi kwemithetho enamandla kakhulu yobuningi, kukhona owodwa othi, imali ayiphethwe yilabo abayibekayo, kodwa yilabo abayisebenzisayo ngokuhlakanipha. Abantu abanempumelelo yangempela abaqoqi ingcebo ngenxa yokwesaba, bayayijikelezisa imali. Batshala, babelane, banikeze, bandise. Hayi ngokwenza ngobudedengu, kodwa ngokuqonda ukugeleza okungaphakathi kwengcebo. Imali ifana negazi elijikelezayo, uma ukujikeleza kwayo kuma, ibola. Nokho, iningi labantu lizinikela empilweni yalo ukuzama ukuyivimba, likholelwa ukuthi ukuzinza kuvela ekuyibambeleleni. Kodwa, ukuphepha kwangempela kuvela ekukholweni ekujikelezeni kwayo. Lapho ngiqala ngokuqonda ukusebenzisa lo mthetho, konke kwashintsha. Ngikhumbula isikhathi esithile lapho nganginganqikaza khona ukutshala imali ekuzithuthukiseni kwami. Uhlelo oluthile lokufunda olubizayo, into eyayibonakala ibiza kakhulu kunezimali zami. Ingqondo yami yamemeza, uma uyisebenzisa leyo mali, kuzoba khona ukuswelakala kamuva. Nokho, ukukholwa kwangaphakathi kwakuphika lokhu kutshala imali kuwubufakazi bokuzethemba kwakho. Ngakho, ngaqhubeka. Futhi lesi senzo esincane sokukholwa savusa uchungechunge lwamathuba olwandisa inani elatshalwa izikhathi eziningi. Ngaleso sikhathi, ngabona ukuthi kwakungeyona imali eyayisengozini, kodwa kwakuwukuxhumana kwami nayo. Iningi labantu licabanga ukuthi inala iza ngokwamukela okuningi. Kodwa, okushintsha ngempela amandla ukufunda ukusebenzisana nezinsiza zezimali ngendlela engavinjelwe, ngaphandle kokubambelela, ngaphandle kokwesaba, ngaphandle kokuzisola. Qaphela ukuthi imali isabela kanjani esimweni sakho somzwelo. Lapho uzwa icala lapho usebenzisa, iyazihlukanisa ngezinga elifanayo lokudlidlizela. Lapho usebenzisa ngenjabulo nangokubonga, ithola izindlela zokubuya. Ungumthetho wamandla oqondile njengamandla adonsela phansi. Kukangaki uhlangane nomuntu owayenazo zonke izidingo zempumelelo, kodwa ohlala ememezela, imali ihlale ingibalekela. Futhi yilokho kanye okwenzekayo. Ngoba lokho kuwuhlelo lokudlidlizela lwalowo muntu, imali iyahamba ngoba bayayixosha ngamandla okwesaba nokuswelakala. Imali ayikukuthakaseli ukuqina, idonswa ubulula, ukuqhubeka, nokukholwa. Ngaqala ukubona imali njengesivakashi esibalulekile. Lapho ifika, ngayamukela ngokubonga. Lapho ihamba, ngayivumela ukuba ihambe ngokukholwa, ngiqinisekile ukuthi izobuya ihambisana. Lesi simo sengqondo sashintsha ngokuphelele impilo yami. Futhi okuthakazelisayo ukuthi lapho nginikeza kakhulu, yilapho ngangithola kakhulu. Hayi nje ngezimali, kodwa nasemibonweni, ekuxhumaneni, nasemathubeni. Ngokuvumela izinsiza ukuba zihambe, impilo iyaqonda ukuthi ulungele inala enkulu, futhi isabela ngendlela efanayo. Kukhona umgomo othile obizwa ngokuthi umgomo wendawo engenalutho. Uthi ukuze okusha kungene, kubalulekile ukwenza indawo. Ngezinsiza zezimali, ukulingana kuphelele. Uma ubambelela kuyo yonke uhlamvu lwemali olulodwa, uyanqanda ukujikeleza. Kodwa uma ufunda ukuyidedela ngokusobala, wakha umsele wokuthi kufike amandla engeziwe. Lokhu akuyona isisusa sokunganaki, kodwa kunalokho sokukholwa. Ukukholwa ukuthi indalo isebenza ngendlela elinganiselayo, ukuthi konke okunikezwa ngesihle kubuya kwandisiwe. Futhi akukhona nje mayelana nomnikelo wokwempahla. Ngezinye izikhathi, ukuba nokugeleza kuveza ngokwabelana ngesikhathi sakho, ukuzinikela kwakho, ulwazi lwakho. Ngoba impumelelo akulona ibhalansi ye-akhawunti, kungumumo wangaphakathi. Ngokwenza ngesandla esivulekile, ukhulumisana nendalo, ngiyaqiniseka ukuthi kukhona umthombo ongapheli walokhu. Futhi indalo iphendula, yebo ukhona. Imali iyisithunywa, iveza imizwa yakho ngempilo. Uma wesaba ukuyilahlekelwa, kungenxa yokuthi awukholelwa emandleni akho okudala. Uma uyihlonipha ngokweqile, kungenxa yokuthi uyibheka njengelunge ngaphezu kwakho. Kodwa lapho uqonda ukuthi imali imane nje iyisibonakaliso samandla akho, uyisebenzisa njengethuluzi, hayi njengombusi.
Kulesi sigaba lapho kuqala khona ukuzimela. Ukuswelakala kuhlala engqondweni, hayi ebhalansi yasebhange. Kukhona abantu abanezizumbulu zezigidi eziningi zamarandi abaphila ngokucindezeleka, nabantu abangenazo izinto kodwa abaphumula ngokuthula. Okwehlukile ukugeleza kwangaphakathi, umuzwa wokubaluleka, ukudlidlizela kokuphepha. Imali isabela ekungaguquguqukeni. Uma uveza inala kodwa uzwa ukwesaba, ayenzi. Nokho, uma uzwa ukubonga ngaphambi kokwamukela, isondela ngokuzenzakalelayo. Ngivame ukuqinisekisa, imali ayithembekile kumuntu oyedwa, ithembekile emandleni. Ihlezi idonsela lapho yamukelwa kahle khona. Futhi ukwamukelwa kahle akusho ukubanjwa, kusho ukukhuthazwa ngenhloso. Ngokunikeza, ngokutshala, ngokwabelana, ukhulumisana nendalo, ngiyaqinisekisa ukuthi kukhona inala kubo bonke. Futhi lokhu kukholwa kusungula uxhumano oluqondile nempumelelo. Ngakho-ke, noma nini lapho unganqikaza ukunikeza, ukutshala, noma ukukholwa, khumbula, lokho owesaba ukukulahlekelwa yilokho indalo ekufunayo ukuthi ukwandise. Lapho umelana kakhulu, yilapho ukujikeleza kuvinjelwa khona kakhulu. Kodwa lapho udedela, konke kubuya ngamandla, njengogagasi olubuyela emuva ukuze luphinde luqhubekele phambili ngamandla amakhulu nakakhulu. Impumelelo akusona isizumbulu semali osiqoqayo, kodwa amandla owavumelayo ukuba ageleze ngaphakathi kwakho. Futhi lapho uqonda lokhu, imali iyeka ukuba yisithiyo futhi iba ngumsizi. Iqala ukukufuna, hayi ngoba uyizingela, kodwa ngoba udlidlizela ngamandla okuphepha, ukuthula, nokuzimela. Futhi lapho imali izizwa yamukelekile, ayilokothi ihambe ngempela. Ukujikeleza kwempilo akunamkhawulo, futhi lapho uvumelana nakho kakhulu, yilapho uqaphela khona ukuthi akukho okulahleka ngempela, konke kumane nje kuzihlela kabusha. Izimali, amathuba, ukuxhumana konke kufika futhi kuhambe kusekelwe ekudlidlizeleni okukhiphayo. Ngokukwamukela nokukuphila leli qiniso, inala iyeka ukuba yiphupho elikude futhi iba yisimo sakho semvelo sokuba khona. Uma lesi sihloko sikwenze wacabanga, uma kukhona okungazelele okuhle kuvuke emphefumulweni wakho, yabelana ngalokhu okurekhodiwe nomuntu okhethekile, mhlawumbe kudingeka akuzwe lokhu kanye namuhla. Ingxoxo eyodwa elula ingashintsha ngokuphelele isiqondiso sempilo yakho ngezinye izikhathi. Ngibonga kakhulu ngokuba khona kwakho, ngokuba yingxenye yalolu hambo lokukhula nokucaca. Hlala nami ngoba kuvidiyo ezayo sizocwila kakhulu kulokhu kuguquka kwangaphakathi okuvula yonke indlela eya enaleni. Sizobonana ke.